mbukeli kuphi nakuphi la kufinyela khona le video siyabingelela. Namhlanje ke sila eShowe edrobheni sivakashele ugogo uQwabe ekhemisi. Gogo ngicela ubingelela ababukeli nababukeli babukele njengamanje. Thokozani bakho khona nomkhulu ugogo uQwabe lona asemdeli eShowe wenze kahle mayihlehla usoyisayo landa amandla. Khathaza mina madoda. Gogo namhlanje sibizela ekhemisi siyabona ama product siyayibona futhi nezimbiza kuningi. Besicela ukuthi mhlawumbe uqale usichazele igama lekhemisi yini itholakala kuphi ikhemisi la edolobheni. Ikhemisi enginayo ilapha ngasesibhedlela eShowe robotini. Wena iroboti after roboti ka left wakho isitolo sokuqala silapho ke ikhemisi yami lapho ke. Ikhemisi yami ekakhathaza it's a Khathaza herbal shop. Khathaza herbal shop. Yes. Okay. Awusubonisa abantu gogo yini osiphathele yona uthi ukuchaza nje unabe kafushane ngama products onawo ekhaya. Ngizoqala nje ngewasho zikaKhathaza khona la endlini iwasho yakhathaza. Lesi isiwasho sikaKhathaza engizenzele mina ngahlanganisela mina. Lesi isiwasho somuntu othi gogo mina angudingi umuthi kodwa ngicela isiwasho esizongilethela inhlanhla zokuthi singivulele imali. Isiwasho sami siba u50 lesi uyageza uyaqhuma uyaphalaza. Isiwasho lesi sixube yonke imoya yenhlanhla izinto eziphathelene nezinto ezingahambi kahle emzimbeni kodwa kufanele umzimba wakho ugezeke unomzimba omubi ufisa ukulungisa umzimba wakho uyaqhuma uyageza uyaphalaza. Sikwenza ukuthi izinto zakho ziphenduleke. Sisibiza ke ngompendulo yami lesi siwasho lesi bese siba futhi nalesi siwasho naso futhi esenza ukuthi ususa amathunzi amnyama mhlambe ebusuku awulali unenkinga ebusuku naso futhi sikwenza ukuthi ungathandeki kwabantu njengoba nje unenkinga ebusuku inkinga ezenziwa abantu ukuthi uvuke ekseni bakufaka ichitho bakufake ini awusathandeki kubantu uyageza ke ngaso uthandeka igama laso. Bese usiba nesiwasho uma vula kuvaliwe ukuthi uma izinto zakho zingakhambeni kahle bese usebenzisa lesi siwasho ucaca yonke into yakho amaphupho angekho right izinto ezingakhambeni kahle umzimba olumayo. Lesi siwasho lesi sivula lapho kuvalwe khona nalapha abavala khona bathi angeke kulunge. Lesi siwasho sisibeka lapha sesisithandazele sasihlanganisa senzele ukuthi sikwazi ukuthi sikusile. Bese siba nothemba lami kukhona umuntu othi magogo uQwabe nangu bakwasekhaya noma umama wasekhaya sewahamba kodwa ngeke ngikwazi ukusebenzisa umuthi sikunikeza nasi isiwasho uthemba lami abuye umuntu wakho usebenzisa insuku eziwu7 izinto zakho icace abuye futhi lowo muntu lawo abuye eze kuwena libuye lixoxisane ngendlela eright. Esinye isiwasho enginaso nginesiwasho esisusa nginesiwasho esenza ukuthi umuntu uma esikhulumisa mhlawumbe uyazi ukuthi izinto zakho zivalekile kodwa njengamanje awukwazi ukuphinda usebenzise umuthi. Uyakwazi ukuvula izinto zakho ngokuthi usithathe usifake emanzini usebenzise insuku ezintathu usikhulumise usho lokhu ofisa ukuthi makwenzeke. Mhlawumbe uyazi ukuthi njengoba uphuma lapha uya ku-interview uma uphuma lapha uyofuna umsebenzi uyasebenzisa ke lesi siwasho lesi usikhulumise siphathelene nabantu abadala. Isona siwasho enginaso la. Ezinye iwasho enginazo isiwasho sikaKhathaza. Lesi siwasho lesi sihlakaza izitha uyaqhuma uyageza uyaphalaza. Abantu abahlangene ngegama lakho abantu abakhuluma kabi ngegama lakho thatha lesi siwasho sifaka emanzini uyaqhuma uyageza uyaphalaza. Bese siba nosawoti ziningi ke iwasho ezikhona ngokuhlukahlukana kwazo kuya ngokuthi inkinga yakho iphathelene nani. Bese siba nosawoti khona usawoti ovimba imoya emibi uyageza uyachela uyaphalaza ngawo lowo sawoti lobo-ke. Bese siyahlanganisela uma ukuthi inkinga yakho iya ngokuya iba nkulu mhlawumbe ufuna ukusebenzisa umuthi egcekeni lakho usawoti siyawuthatha bese siyayimisa labo sawoti noma sikunikeze lo oqondene nalokho okufunayo. Uma ufuna ukusebenzisa igceke ufuna ukusebenzisa egcekeni uyawuthatha nosawoti uyihlanganise siyakubalela ukuthi yona lipho futhi uyihlanganise uthi uma usuyihlanganisile labo sawoti bese ungafaka ebhayideni eli5 litha ubakhulekele uchele nawe egcekeni imoya emibi izophela.
angeke izidlalele emzini wakho. Siphinde futhi sibeke ney'mbiza, iy'mbiza zethu esinazo. Nginembiza lena yabantwana, uyayithatha, ithathwa umama, ithathwa ubaba, imbiza esiyihlanganisele thina la kwaKhathaza, uyayithatha. Then lezi mbiza ozisebenzisa uma kuwukuthi udinga umntwana. Then siyakutshela isikali ukuthi kufanele ukale into engakanani, bese emva kwalokho-ke sikutshele ukuthi uma sithe khatha kanye ulindele inyanga iziphele, hhayi ukuthi ukhatha njalo, uyisebenzisa ngaleso sikhathi. Uma sisuke sithe phuza, siyakutshela ukuthi phuza ngaleso sikhathi. Emva kwalokho-ke ungalokhu uphuza njalo. Uma uphuze kanye ngenyanga, usiyoze uphuze ngenyanga ezayo uma kuwukuthi akuyenzakali lokhu esikufunayo. Khona-ke umuntu othi njengamanje nginekhanda elingapheli gogo, ekugcineni kosuku umzimba wami uhlala ukhathele, nginezifo ey'ningi emzimbeni, ngiphathwa izinyawo, ngiphathwa isinya, izifo lezi ezenza ukuthi umuntu angakwazi ukuthi aphile kahle. Ngisho isichitho lapha ziyasikhipha zisibekelele eceleni. Le mbiza lena uyiphuza kuphela iy'puni eziwu-2 ekuseni, iy'puni eziwu-2 ntambama, ubone ukuthi inkinga yakho angeke yini iziphele. Ngalona nje kuphela isigubhu nje sisodwa singawenza umehluko, ugcine uyibone uphilile. Khona umuntu othi nginoshukela, then nakhona kushukela siyakutshela ukuthi uphuze ey'mbili ekuseni, uphuze ey'mbili ntambama, ubone ukuthi umehluko ngeke uze uwuthole yini. Bese siba nezinto ezenza ukuthi-ke njengamanje ngingenelela kumakhambi. Amakhambi sinomuthi ogeza idlozi esiyihlanganisele wona. Uma uthi eyi gogo idlozi lami alihambi kahle, uyabona ukuthi izinto zami ngazi ukuthi khona lapho ey'phambaniseke khona, siyageza idlozi kwaqwaba. Bese siba nento eyambula izinto zakho ukuthi zikhanye, sinawo futhi lowo muthi lowo. Gogo nginedliso enginalo njengamanje ngiyabona kwesinye isikhathi khona into ekhuphukayo iphinde yehle, angisakwazi ukuphefumula kahle, nedliso nje konke ebusuku ngiyadla. Siyakunikeza lo muthi lona waqwabe, nawo futhi siyihlanganisele wona thina futhi. Bese siba nento ethi izinto zami gogo zivalekile, ayivulekile, kwathiwa ngazalwa ngimbethe. Sikhona-ke imithi esiyihlanganisayo bogogo, bese sithi uma sesiyihlanganisile bese siyakuvulela inhlahla yakho siyihlanganise, kunokuba uhambe khona la ekhemisi, kunokuba mhlawumbe uhambe uqale phansi uyothi uyofuna ukuthi kwenzakalani, ngoba uyazi ukuthi wena wazalwa umbethe noma uma wakho wakutshela ukuthi wazalwa umbethe. Lezi-ke iy'washo esihlanganisela zona ezenza ukuthi ekugcineni kosuku ugcine izinto zakho zikhanye, ngezathiwa ukuthi wena wazalwa umbethe. Kodwa njengamanje kukhona izinto ey'vimba inhlahla yakho. Ziningi izinto ey'khona kwaKhathaza ezingekho lapho. Nabalaphi bendabuko abafisa ukuthenga amakhambi lawo umuntu osuke asazoyihlanganisela wona, nawo lawo makhambi akhona. Nezinto othola ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi awudingi ukuhambe mhlawumbe ungena ekhaya mhlawumbe yohlola noma wenzela inkinga yakho uyayazi. Then uma ufika lapho ufike uchaza inkinga yakho obhekene nayo, thina uma siqeda lapho-ke sikuhlanganisele izinto, ngoba phela umuthi uwodwa ungenza izinto ey'ningi. Kube ukuthi thina siwuhlanganise ngayiphi indlela ekhemisi kaKhathaza. Bese kuba khona futhi into esiyisebenzisayo komama nobaba. Siyazi ukuthi ekugcineni kosuku uma umama futhi ugcina usesimeni noma ubaba ugcina usesimeni sokuthi ngaso sonke isikhathi nihlale nithandana. Siyayisebenzise-ke nathi induku oyiphuzayo, uyayiphuza umama, uyayiphuza ubaba, ayiphuzwa oyedwa, uyiphuza nobabili, ngoba uma iphuzwa oyedwa kuzoba inkinga. Zimi kanjalo iy'washo zami zikaKhathaza. Zikhona-ke nezinye ngolunye usuku engiyonichazela ngazo, kuningi kakhulu engase nginiphe khona. Uma kuwukuthi niyafisa ukuthi nixhumane nathi la kaKhathaza, ngicela ukunipha inamba yethu esitholakala kuyona. Uma kuwukuthi awungitholi la e-ofisi, u-035 55 00 373, 035 55 00 373, noma ungithole kwi-cellphone yami u-065 208 6374. Woza kaKhathaza. Ngiyabonga.